those municipalities that do best are not ANC-controlled municipalities. And I can name it here because there's nothing wrong with competition. Yiyo lenkulumo kaMengameli engehlanga kahle enhlakeni zeqembu. Kubukeka ngathi uMengameli we-ANC uyigwaze ngowakhe njengoba i-DA isisebenzisa lo mbono kaMengameli ukukhankasela ukuthatha esobumeya eGoli emva kokhetho lohulumeni bezindawo oluzayo. Just listen to the president. He said it this week. The DA gets things done. Where the DA governs, life is better. The taps run, the electricity's on, the jobs flow and delivery happens. Kepha unobhala jikelele we-ANC ufikile Mbalula uvikele umbono kaMengameli ethi ubeqonde ukuthi i-DA ithole imbiko yokusetshenziswa kwemali engenagcobo kumcwaningi mabhuku omkhulu. Ubengakhulumi ngokuhlinzekwa kwezakhamuzi ngeyidingo nqangi njengoba i-DA ingenzi kahle ngakulolu hlangothi eWestern Cape lapho iphethe khona. The president was not heaping praises to the DA. He was referring to the Auditor General's outcome. And how so, and how does this not pleases him that when the audit comes, in most of our municipalities, we are not up there in competition with the DA. Hephawula ngommenyezelwa kaHelen Zille njengozokuba imeya yaseGoli emva kokhetho oluzayo uMbalula othe abakazokumemezela ozomela iqembu kwesobumeya eGoli. Here in Joburg the mayor is ANC and we must lead and decisively. Public representative and announcement will come next year. Kusenjalo usihlalo we-ANC uGwede Mantashe naye uyivikele inkulumo yangomsombuluko odlule lapho atshela khona emehlweni amakhansela e-ANC e-FNB Stadium ukuthi mahle ekuculeni kepha awakwazi ukuhlinzeka abantu ngeyidingo nqangi. uMantashe naye ube nomhlangano namakhansela eWestern Cape eyobika ngemhlangano eqhubekayo namakhansela yokulungiselela ukhetho. uMantashe uthi umbono wakhe uyiqiniso. I made a statement that day. And it made many councillors angry, but it's a fact. You don't hold monthly feedback meetings, you are a councillor. You are a bad ANC councillor. Yes, you are. Because if you are a good ANC councillor, you go to the council meeting, you report back to the public. Imhlangano yobuholi be-ANC namakhansela ayo izoqhubeka ezweni lonke kuzokube kufika ukhetho lohulumeni lwezindawo ngonyaka ozayo.